KumaHeberu esishiyagalombili. Kepha okuyindikimba kwesikushoyo yilokhu: sinomphristi omkhulu onjalo, osewahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi somkhulu emazulwini, isikhonzi sokungcwele nesethabenakele lempela elamiswa yiNkosi kungemuntu. Ngokuba yilowo nalowo mphristi omkhulu umiselwa ukunikela ngeminikelo nemihlatshelo, ngakho-ke kuyadingeka ukuba naye lo abe nakho okuthile kokunikela. Ngokuba uma ebesemhlabeni, ubengayikuba ngumphristi nakanye, ngokuba bakhona abaphristi abanikela ngeminikelo ngomthetho, bekhonza okungumfanekiso nesithunzi sokwasezulwini, njengokuba uMose wayalwa esezakwenza ithabenakele ngokuthi, bheka, wokwenza konke ngesifanekiso owaboniswa sona entabeni, kepha kalokhu unikiwe inkonzo enhle kakhulu, njengalokhu engumlamuleli wesivumelwano esihle kakhulu, esimisiwe ngokwezithembiso ezinhle kakhulu. Ngokuba uma leso sivumelwano sokuqala besingasoleki, bekungayikufuna indawo yesibili. Ngokuba lapho ebasolayo, uthi kubo, bhekani izinsuku ziyeza, isho iNkosi, lapho ngiyakwenza isivumelwano esisha nendlu ka-Israyeli nendlu kaJuda. Kungenjengesivumelwano engasenzayo nawoyise, mhla ngibabamba ngesandla, ukubakhipha ezweni laseGibhithe, ngokuba abahlalanga esivumelwaneni sami. Nami angibanakanga, isho iNkosi. Ngokuba yilesi esiyisivumelwano engiyakusenza nendlu ka-Israyeli. Emva kwalezo zinsuku, isho iNkosi, ngiyakufaka imithetho yami engqondweni yabo, ngiyilobe ezinhliziyweni zabo. Ngibe nguNkulunkulu wabo, bona babe ngabantu bami. Abasayikufundisa kube yilowo nalowo owakubo, nalowo umfowabo ngokuthi, yazi iNkosi, ngokuba bonke bayakungazi, kusukela komncane kuze kufike komkhulu wabo. Ngokuba ngiyakuba nesihawu ngokungalungi kwabo, nezono zabo angisayikuzikhumbula. Ngokusho lokho ukuthi, esisha, uthe esokuqala sigugile, kepha okugugayo, osekukudala kuseduze nokunyamalala.